Osibuzile namuhla, osibuze ngokudutshulwa. Kade-ke abantu babeyibuza le nto. Abanye bebuza ukudubula kodwa bebuza ngey'ndlela ey'hlukahlukene. So ngithi ake ngizoyicacisa noma ngizoyichaza. Ekuqedeni kwakho ukulalela ividiyo, uma wukuthi udinga usizo ngey'washo noma imithi, ungasicela inombolo yakhe ugogo okanye udinga ukuhlola, ungasicela inamba yakhe umkhulu ukuze sizokwazi ukuthi-ke sikunikeze usizo oludingayo. Okanye ufuna eyamaphupho, uyasi-inbox-a uyicele. Ukuphupha udutshulwa okanye ukuphupha ngokudutshulwa. Lelo phupho-ke alikho lihle, siyazi nje ukuthi ngokwemvelo ngokujwayelekile ukudutshulwa-ke vele akekho okufisayo, akekho okuthandayo, akekho okuhayela ngisho ukukwenza ngoba kuyingozi kakhulu, kungakufaka ngisho enkingeni. Okusho ukuthi-ke uma ukuphupha kunomuntu okugadlayo ngemithi emibi. Kunemithi esetshenziswayo engalungile okungenzeka ukuthi bakusebenzisela yona. Okwakho ukuthi usukume uy'lwele njengoba ngishilo ukuthi iy'namba lezi siyakwazi ukuyi-provide ukuthi usukume uthole usizo. Omunye umuntu-ke ethi uyakuphupha-ke edutshulwa, athole ukuthi ulokhu ephupha iy'nsuku y'landelana ephupha, kodwa kube ukuthi akasukumi enze lokhu okumele ekwenze. Umuntu uma sekuchazelile iphupho la, kumele wenze njengoba kushiwo ngoba siyakuchazela sikutshela ukuthi uzoyi-solve-a kanjani le nkinga. Ngoba uma uzohlala, yingakho hlampe ubona sengathi kuyaqhubeka kuyaqhubeka, uthole ukuthi usugcine usuphupha amakhulu kakhulu abhedayo ngoba nakho akulungile lokho. Yebo, isibonakaliso but akulungile, akukho kuhle. Kumele nje ukusukumele usheshe uy'vimbe izitha ngoba kunezitha la ngaphandle. Uyakwazi ukusi-inbox-a ucele inamba lapha ku-Facebook and TikTok. Usilandele yonke indawo, u-subscribe-e nisale kahle.